Nazi ezivelile ngapha. Nazi ezivelile ngapha. Dlala Mshunqisi. Fakumoya madlala. Tatewethu uyaphila. Oh ngiyakuchazela nje ngomusa wenkosi mfowethu uyaphila. Yabona nje uyayiletha impilo ngephimbo lakho nawe ophiwe lona. Umuntu noma mhlawumbe usacabanga ukuthi nokuthi umuthi nje sakasomusa. Umuntu vela khohlwe yonke inkinga emhlabeni. Umuntu vele nje ashift into ayicabangayo engekho right impilo vele iqonde ke manje ukuthi hayi ngisesebumnandini ke manje angijabule. Ikona okufunakalayo suke sifuna lokho ukuthi umuntu mase useyingenile ingoma zomhlungu kucace ukuthi ukhohlwa yona yonke into emphethe. Mlaleli bokhozi FM yabona mesikhuluma ngomuntu ongadingi ukuthi umethule ongayidingi introduction uDladla Mshunqisi Gqom Sensation International umuntu njena efike ngephimbo lakhe lele namandla la wina ama awards ngama album aphindaphindiwe ngezinga eliphezulu kakhulu washaya ama collaborations washaya yabona nama dance ne yonke lento lena oyithola ukuthi siya trend naseinkundleni zokuxhumana uDladla Mshunqisi nje wadalelwa lo msebenzi awenzayo ezalwe lapha yana esimashwini eyiqhenya kakhulu ngemvelaphi yakhe aphinde futhi abe umuntu ngiyakhumbula mina esaqala kuDladla Mshunqisi mfowethu ngalesikhathi usathi ngoba mina ngiyikibela inavara mina ngiyayifuzela wema umagama ubuyisele emuva ngempela ya no amatemu lawa akuthathile akubeka ebantwini esihlonipha ngawo namhlanje ekuthenini ngempela uyakwazi ukuthi ubahlanganisa abantu ngendlela bayihamba uyabona weDladla Mshunqisi mfowethu uma ungakhiphanga sizwe ngathi asazi ukuthi siyizwe siya kuyiphi direction kwenzakalani manje ngoba umuntu oseyintweni kufanele azi ukuthi uDladla Mshunqisi uthini njengamanje ujayiva kanjani njengamanje uculani njengamanje nanokuthi awulithathi leli talent ukhulume noma yini noma ucule noma yini usuke izinto nje ejabulisa abantu izinto nje uyabona nje uyabona ukuthi ngikuzwa kahle yabona nje lalela sikhoko sami siyazi ukuthi ubuhambile uyaphesheya yona into esikhulu engidonse kuwena kulempela sonto ukuthi ayazi uthini asikhulume nomfowethu lana bekwenzakalani uyabona nje mesikhuluma ngomculo weGqom ngendlela osuhambe ngawo sikhuluma ngo triple step lapha sesinabo nenhlobo zomculo nawe ukhula njengomuntu obhalayo ama lyrics uphinde wacule nako konke ekuthenini bekwenzakalani lapha yana eUSA umuntu uyabusa ube mnandi lesise New York ne bense New York then it happens every year bayibiza ngokuthi ishisa nyama USA awubambe kahle ifone lapha kusazwakala kahle ufika ngizwa ke manje number 1 le event ibizwa ngokuthi ishisa nyama USA yaqalwa usisi ekuthiwa uZandi from USA kodwa lo sisi wazalelwa la and then wamuva eUSA unomphela uhlala khona nje manje so lo sisi utheme eqala le event eyiqala eyibone la eSouth Africa kule eSouth Africa into ehlanganisa abantu inyama ushisa nyama abahlezi benzeka so wayiqala at a smaller scale ngale eUSA so manje isinkulu ngalendlela bekugcwele angazi awucabanga nje mhlawumbe uzovala uWestreet wonke uthula uthi do kahle ngabantu ukosiwe inyama nginyama ngapha nangapha uyaphenduka inyama kube mnandi nje it is a big successful event nami ngangitsho ukuthi hayi ngiya kwi-event anyana nje encane yo abantu abalaphana ugcwele abantu bakithi base-South Africa base-Africa kugcwele nje kumnandi and they support le event so nathi besiye khona kumina uSomizi uThukzini uMacG
kambe uTira umkakhe uThatharing, we had even abantu ade besiphelezela from ngapha eSouth Africa. Bekumnandi nje kakhulu. Wow, siyabonga ukusimela nalento lena ukuthi abantu bazofuna nokuthi bafike la eMzansi Afrika mayelana nomsebenzi wokuthi ke kuthuthukiswe ukuvakasha eMzansi Afrika abantu bangaphandle kwamanye amazwe. Okusho ukuthi ngempela uyasimela ngokomculo. Dladla Mshunqisi unyaka 2024 lo siyawabona ama hits akho uphethene esandleni, Goliath, Pakisha nama collaborations ingoma lalela yipi njengamanje nje oyibona ukuthi wena yabo lena iyona eshisa ikhotha ngo2024 noma ayikakakhishwa usayipheka kwenzakalani e-studio awusihole uyabo manje umuntu ngiyazi ukuthi dadewethu kade sithuli ade sipheka kahle nazo besipheka sekuyisikhathi sokuphaka ke manje abantu abalindele amaplate agcwele kuzodliwa ngalendlela uzodliwa wempheki uzodliwa kakhulu siphekile uyabona nje kule nyanga ngeke iziphele ngingadrophile my first single ethi yini lengake etholakala kuwena ubumnandi bonke ecalala kuwena hawu ingane zonke zibuzwana kuwena impilo ikwena nomthunqo ukwena yabonze yabona wedla Mshunqisi sijabulela nje lokho kumemeza lokukhabalasa lokho uyabona nje ukuthi nje bazoza kahle bengifuna ukuyikhipha njengoba kuzithi iDurban July yebo ngifuna ukubona bonke nabantu abahoma qumbasa abazokhipha imali abazobhola esizobuka bona ngeDurban July base ngiyababuza mina engomeni ukuthi yini lengake etholakala kuwena yini lengaka ave kumnandi ukhuluma nawe ave kumnandi njalo ngikubona mhlawumbe ulapho emcimbini uyanandisa mina uthola ukuthi ngu-MC uyabona nje into yakho ayishintshi ihlale iqondithe thwi olalele njengamanje mhlawumbe osemculweni olalele njengamanje obukela kuwena inyanga yabantu abasha baningi uthola ukuthi mhlawumbe akuhambanga kahle kwezokufunda noma kwezebusiness noma kokusebenza umuntu athi hayi elami talent umculo yini ongagqugquzela ngayo ngalesi sikhathi ukuthi hayi yazi sibanibani enza kanje khona into zakho uzohamba kahle engizokusho kumuntu olalele ukuthi please do not ever give up uma into ingaphakathi kuwena eyakho leyo nto no one can take it away from you if when you believe in yourself go there and do it and get it into yakho eyakho ungalindi uzuthola iapproval kwabanye abantu believe in what you have and you will succeed onkosi Nkosi yami umuntu akakholelwe ekhoneni lakhe akholelwe isiphiweni sakhe akekho ungamphuca sona ngesinye isikhathi kuthatha isikhathi nawe Dladla Mshunqisi kwenzekanga ngosuku olodwa kwadinga ukuthi uhambe leyo mcimbi oyihambayo abantu bakuvidorize ukuthi ugcina ubonakele i-breakthrough yomuntu umuntu akayazi i-breakthrough yakhe dadewethu yebo mfowethu so njoba ngithi ungagive up umuntu musu give up kwinto yakho ngisho ngathiwa ukuthatha 10 years ukuthatha 20 years uNkulunkulu uyayihlela impilo yomuntu ungalindi wena kodwa enza wenzisisa kubalekile ukwenzisisa sonke senzisisa ngisho uwenze ngisho ungekho mehla kubukayo kodwa wenza wenzisise yes hayi yabona usuvele wakhuluma nami ke manje noma ngakuthatha iminyaka e10 noma ngakuthatha iminyaka ama20 uyabona nje uma nje kwenzekile ukuthi ufeze lento wayifikela la emhlabeni qhubeka uye phambili Dladla Mshunqisi Mlelo Khoza esikhuluma naye njengamanje uyasixoxela ukuthi yini kanti lento elapho kuwena etholakala kuwena yona ke ingoma ezokhishwa uzwele khona kuqala la kufaka umoya ngiyakuchazela nje yebo ingakaphumi uZilu Madlandla lona nomfowakhe nombhuti wakhe ngiyakuchazela nje uDladla Mshunqisi inkosi
kubusise kuwo konke okwenzayo uqhubeke kukhanye uqhubeke nje ube nenjabulo nentokozo nako konke okwenzayo nasemphakathini siyakubona lapha yana umuntu ozinikelayo kuma projects ahlukahlukene sithi nje makwande. Ngiyabonga kakhulu dadewethu ngibonga uKhozi FM ngiyabonga nje ukuthi uKhozi FM lunawe ngoba hayi lalela uyawufaka umoya mntama ufake njalo ulongu ufakile ulongu ufanele